Hayibo hallelujah. Oh Jesus. Ikona into esingahlanisa kancane lapho. Ngifuna nje sikhiphe kancane iminwe. Sibuye siye emuva, siye phambili, siye eceleni. Awusanibonana webazalwane uyazi bakithi. Manini. Ngifuna sichwechwe mina ngifuna sichwechwe. Hawu umpostoli uNdaba usenzele lento yazi. Usenzele lento wathi bazalwane wami asisabalalisa umhlaba wonke. Ngifuna sihlangane lapha manje. Unique. Thatha ivideo bona kithi. Phumela. Thatha ivideo madoda kaNkulunkulu. Lonke imandla. Ufuna size la. Awusuka siyakhwetha manje. Awubakithi. Hey, yangam. Awubakithi. Yay! Osadesini! Akaphume! Siyakhwetha manje. Yay! Wena bakagesi! Wazani bakithi! Awusuka nini bakithi? Hey! Wathathe! Uyazwa shwe masakhana. Ngifuna nokanize la. Awuyasiza ukukhwetha uNkulunkulu wami Jesu. Hey! Wenzakalani ezulwini? Mani, kubani inkhwetho lapha. Kubani inkhwetho. Wozana bade bam funa nela sathi video manje wozana funa nela yokisha lapha manje wayinsizwa zakithi wayinceku zakithi funa nokaniye lapha emuva awusuka nini madoda awusuka yay wenzakalani ezulwini Simile, asinyakazi. Unyawula kulaka right lumi kanje. Awusuka nini wemadoda wathatha Jesu. Hey wathatha Jesu. 3 2 1 asame mama. Simile bakithi yazi simile. Woo!
lethu alikhethi ibala lamuntu. Hawu hey yazi somdala womagila omdala yakubona njalo. 1 3 2 1 Jino. Ukhona umuntu ongezi bakithi. Ukhona umuntu ongezi. Nateksini kwekwa. Manin, how someone went for us. How about it? Minangzomala awu bakithi kanti yini praise kuyaphambili ezasomatiyela kuyethiza kaphela
ngathi Dangana umthathe yazanayo dangana Ngabe bapha abazali bethu Nkosi yami ngabe bapha abazali bethu Bakithi naku singabantu abasha Hey, hambani sifuna kuba nohlelo hambani bakithi hambani Ni right?